Asibingelele mbonani KZN TV sikwamukela uhlelo lethu namhlanje loengqikithi igama lami nguNokuthula Mabika Mthethwa bukela uhlelo loengqikithi la sisuke sithi isukaphi lento namhlanje sikhuluma indaba enkulu sikhuluma indaba yesithembu but asikafuni ukuthi siyikhiphe nje siyise ebandleni sinesifiso sokuthi ke siqale ngaphakathi ebandleni ikakhulukazi kuma leaders ebandla ku right yini ukuthi umfundisi athathe unkosikazi wesibili 035 789 8855 nokuthula@1kzntv.co.za. Kanti kunjalo kumbonani KZN TV sikhuluma isihloko esibaluleke kakhulu namhlanje okuyiso esibona ukuthi ake sithathele lithuba ke silibheke lento ebandleni kubafundisi laba abasiholayo umfundisi. Okuyibona esibukela kubona because vele uma umfundisi azoba nonkosikazi oyedwa sizobukela kuye. Mayizoba nababili futhi sizobukela kuye. Sizoyibuza ukuthi ku right yini ukuthi umfundisi athathe amakhosikazi amabili. Omunye umbuzo kuzothi isikhathi esiningi vele amadoda yajola noma engangamthatha wesibili uzoba naso isancinza. Iyona into esikhuluma namhlanje mfundisi asikubingelele sikwamukela ehlelweni. Siyabonga ukumukeleka e1kzn TV umfundisi Prophet Thusi esikhawini esigodini sasemabuyeni. Yeah. Yes. Mfundisi ngiyazi ukuthi niyayinhlangana nabafundisi kuma conference kuma groups la nisuke nizodingida khona izinto ezin-affectayo njengabefundisi. Yes. Kodwa sesibonile ukuthi imibono ayisafani. Bekungathi siyazi ukuthi umfundisi fanele ebe nonkosikazi oyedwa. Yes. But siyabona ukuthi imfundiso seyithe ukuhluka kancane kulokho besiyitshelisa siyakwazi because nona amakhosikazi amabili uyafunde evesini asitshela ukuzathu esenza ukuthi kube kanjalo nona unkosikazi oyedwa futhi uyasitshela izathu lithini iBhayibheli ngendaba yokuganwa nje komfundisi. Ngiyabonga ngokweBhayibheli idoctrine kaNkuluNkulu uma uchecka ku 1 Timothy 1 Timothy chapter 3 verse 2 isihloko sakhona sithi qualification shuthi iqualification ngasho ukuthi iposition leyo ukuthi since ngumfundisi bese kuyachazwa kuthiwa umfundisi kumele ebe nenkosikazi A1 so if uzoba nawo 2 mina ngokubuka kwami shuthi awqualify ngoba ukhuluma nama overseer ukhuluma nama deacon and lokhu umfundisi asuke kusho noma izinceke eziBhayibhelini esuke ikusho zisuke zikusho zikumukela kuNkulunkulu right ngokuthunywa ngoba singama messengers so if ube deliver message abayideliver ekutheni ukuthi kuumgomo ukuthi umfundisi ebe nonkosikazi o1 kodwa lokho kusinika ukuthi ebe ileader eliqotho and futhi ekwazi ukunakekela umndeni wakhe ekhaya before eyonakekela izimvu kaNkuluNkulu ngoba if esenaba u2 lokho sokudala ukuxokozela nediscipline integrity kuyena isabebiki ngoba abanye bahlula nisho oyi1 yes but ngifuna ukusebenzisa amazwi akho mfundisi ngibuyise kanje ukuthi sibe nabo obaba endaweni nje abanamakhosikazi amabili amathathu but abaqotho abangagwegwila abakwazi ukudiscipline amakhosikazi abo kuhlaleke kahle futhi ekhaya egcikeni kungabe namsindo yini ezokwenza ukuthi umfundisi uma yena esenesifiso sokuthatha unkosikazi wesibili bese kuvela ukungabe iqotho kuyi engakucacisa la if you go to the book of Mark 10 verse 6 iBhayibheli liyasichaza lithi from the beginning of creation God made a man and a male right a male and a female so wathi owesilisa uzohlubuka abazali bakhe ethathe umkakhe shuthi bebe nyamanye right so kulokho khona okunye ngifuna ukucacisa uthola ukuthi sesibona manje ezinye inkolo zipromote ukuthi umfundisi ethathe omunye umfundisi wesilisa
and omunye wesifazane ethatha omunye umfundisi wesifazane. Yeah. And lokho kushuthi sekuphambene nombhalo and akusasa qualify ukuthi ngaba umfundisi. So because from the beginning God created he made a male and a female. Wathi bazoba nyamanye. Awukwazi ukuthi ungaba nyamanye nomuntu wesilisa. So ekutheni enkonzweni ke manje ngithatha amakhosikazi awu2 noma emakhaya kuyenzeka ukuthi umuntu ewephathe beqotho thina esikholwayo silandelela imiyalo kaNkulunkulu ama principles nama commandments kaNkulunkulu siyamsaba uNkulunkulu. So kokunye kokusemakhaya uthola ukuthi umuntu uzothi mina ngithatha amabili ngoba mina nginogogo noma nginomkhulu lo nokamkhulu. So thina asubmit kwabaphansi kodwa sisubmit kuNkulunkulu. Umention enye into umfundisi wathi once waqala wathi washada nomunye wesilisa washada nomunye wesifazane noma wathatha omunye unkosikazi wesibili awusaqualify. Kanti who qualifies you or what qualifies umfundisi ukuthi kuthiwa hayi ke lona uqotho? Why ngithi awuqualify ingoba ngikususela ezweni ngoba kade esho uTimothy ithi qualification. So umfundisi akabe nonkosikazi oyi1 uma ulandela umbhalo. So if uzothatha 2 kushuthi umbhalo uthi uqualify ama usuna 1. So if uzothatha 2 kushuthi awusaqualify. Okunye mfundisi la engifike ngisale khona ungixolela ukuthi ngilokho ngilandelisa imibuzo. Yes. Ngike ngaba kwi debate where uPaul ebhalela ibandla I think laseCorinthe. I may be wrong. Yes. Ekhuluma indaba yokuthi laba besifazana ababephuca amakhanda. Ekhuluma indaba yokubopha iduku enkonzweni. Yes. Now uma sebeyichaza abafunde iBhayibheli isizathu sokuthi abesifazane why fanele bebopha amakhanda bathi kuleyo ndawo leyo abesifazane abadayisa ngomzimba babephuca amakhanda. Now uma sekushunyayelwe ivangeli basindiswa bese beyenkonzweni bese kungabukeki kahle uma besebandleni bephuca ikhanda. Yes. Kwase kushawa umthetho kwaba nombono othi kungcono ke bonke abesifazana abasebandleni ababopha amakhanda ukuze kunga exposeki laba bekade bedayisa ngomzimba. Yes. Bese bethi mase besifundisa bethi isona sizathu esasenza ukuthi kuthiwa abantu besifazana ababopha amakhanda. Hayi ukuthi manje wonke umuntu wesifazane efanele bopha ikhanda ngenxa yokuthi sekwashintsha ayisekho lento yokuthi abadayisa ngomzimba ibona abaphuca amakhanda. Now I want to go back to where uPaul ebhalela uTimotheo. Yes. Emtshela ngokuthi umfundisi or ama leaders yini elindeleke kuwona. Angeke yini qhamuka omunye umfundisi ezoarguisha ezothi no ngaleso sikhathi uPaul khona into ayayibona ebandleni. That's why wayesho kanjalo and wayiqondise ebandleni whether laseCorinthe whether elakuphi akusa apply ebandleni lamanje. Yes. I vision kaNkulunkulu i1 and umbuso kaNkulunkulu yes ikhona imibuso but if ukholela ezwini kaNkulunkulu uyazi ukuthi siseva ngaphansi kwaJesu njoba uJesu eyinhloko yebandla and usenze futhi thina njengama leader saba inhloko yemizi thina emakhaya and noma seva futhi enkosini. So ukuphuca amakhanda sike sizwe nanokuthi futhi umuntu wesifazana amele eshuqule amanye ama ministry uthola ukuthi kuthiwa umuntu wesifazana akahlale phansi. Abanye manje uthola ukuthi bagqokiswa kwama slay queen phakathi ebandleni so amabhlukwe zonke lezo zinto lezo I lifestyle noma isimo isikhathi esesiphila kuso ngoba the time sisesikhathini manje ese AI futhi. So
izinto ziyashintsha Yes. nesimo senhlalo siyashintsha so not ukuthi ukwenza konke lokho siyaphuma ezwini noma siyaphuma emiyalweni kaNkuluNkulu because uma uzonakisisa uJesu wayehlala neziminzi and uma uzonakisisa futhi uthi uJesu wagcotshwa umuntu owayesifebe ethi emgcoba uJesu ethi umpriest ekhuluma enhlizweni yakhe ukuthi kubuyazi ukuthi lo muntu omgcoba inyawo ukuthi wonke umuntu wala endaweni uyamazi wasethinda umpriest ngaku-interpretela lokho okushoyo njengamanhlizweni yakho uyazi ukuthi ngifike la ukwazi ungigeze nje inyawo awukazi ukuthi ungisule nje umjulu kodwa lo wesifazane ngikhuluma ngesifebe wakwazi ukuthi emgcoba uJesu andulela indlela yakhe ukuthi shuthi akukhethile ke embusweni kaNkuluNkulu ukuthi ingabe uyisigebengu noma ingabe uyisifebe noma uphucele ekhanda wozani nonke kodwa thina into esithunywe yona ukuthi sibane kuJesu sishumayela igospel the good news ezokwazi ukuthi beguquke shuthi inkonzo noma ministry iyona ndawo yokuphephela noma ngabe ukiphi i-environment noma ngabe uyisigebengu even ngisho nomuntu owayebethelwe noJesu ngoba sesuya kwiphasika sizozwa ukuthi uJesu wabethelwa wayengenacala wayemsula kodwa ilelesi eziwu2 zathi sisindise phela njengoba kade lokhu usindisa abantu abangaboni uvusa abantu ishosha but wasethi omunye yazi lo okhuluma ngaye akanacala akenza ngalutho so wasethi ube nami uNkulunkulu namhlanje wasethi uJesu kusuka namhlanje uzoba nami eparadise. Mfundisi ngidedela siyitolo bese siyabuya seqedela mbona ngeKZN TV hlena umfundisi namhlanje sikhuluma yona indaba yokuganwa kwabefundisi siyitolo siyabuya. Asifundisi kwamukela mbona ngeKZN TV sabukela uhlelo lwengqikithi sikhuluma naye umfundisi uThusi namhlanje sikhuluma yona indaba yokuganwa kwabefundisi. Mfundisi yazi ukuthi sengike ngabona ukuthi kwakhona ukuthi umfundisi nje engaganwa angafuni nokuya kulo wesibili kuneyinkinga nakho ebandleni because kunezinto umfundisi angakwazi ukufinyelela kuzo ngenxa yokuthi akaganiwe nje. Yes uqinisile ukuthi kuba nzima ngoba emabandleni sisebenza kwi-community sisebenza emphakathini sisebenza futhi kubantu abahlukahlukene inkinga ziningi kakhulu emphakathini uthola ukuthi omunye uzofika ezoreporter ezothi mfundisi angilalanga kusuke ingxabano and umama ekhaya useshintshe nisho indlu yokulala omunye uselala ngapha omunye ulala ngapha so lokho kuzoba nzima if ukuthi wena ke umfundisi ungaganile uhlanganisa abantu abaganile ngoba omunye umuntu uzothi mase ufuna ukwenza icounseling njengomfundisi uzothi umuntu mhlawumbe umuntu wesilisa ngeke ngiye kulo mfundisi wakho ungaganile ayikho into engizoyikhuluma naye nomuntu ongaganile yini engangitshela yona so lokho ke isithunzi somfundisi sesiyehla kanti omunye umuntu uzothi njengoba engaganile siyabathola abafundisi ukuthi emncwabeni uyakwazi ukuthi efihle engaganile uvumelekile kodwa if ukuthi ufuna ukuthi ekhanselisha abantu engaganile bazothi why esikhanselisha umuntu ongaganile so umbuzo uthi kuyaqualify noma akaqualify uyaqualify ubizo angeke sil undermine ubizo likaNkuluNkulu iministry ku depend ukuthi how hanga umlambela kangakanani uNkulunkulu and i-assignment uNkulunkulu akunike yona wena uyicommita kanjani wena kuyo ngoba determine umudlu uNkulunkulu necapacity uNkulunkulu ngicathi uyehla ngamandla kuwena uthola ukuthi umuntu uzothi yazi lo mfana omncane ngendlela engikhulume naye ngahlala phansi ngisitholile isixazululo emndeneni wami ngikhuluma manje umyeni wami useyangifonela siyabuya ekhaya and
sesinobudlelwane futhi nezingane sesiyazwana yonke into ngoba uma uzobheka ku Ephesians chapter 5 uverse 22 uyachaza kabanzi ukuthi wife submit to your husband. So amakhosikazi akathobele abayeni babo. So kubalekile ukuthi uma ushadile umthobele umyeni wakho kakhulu, umthobele, ungamthobeli public kanti secretly awumthobeli. Lento oyenza secret imeli wenze ngisho na public because uzoyizama public ingenzeki kube ngazi ukuthi khona ukuphoxeka bese nifike ekhaya yaxabana. Ngathi ubuyenzelani lento bavele into esingayijwayele la endlini. So kubalekile ukuthi amakhosikazi athobele abayeni babo futhi babathobela kufanele ngoba umuntu wesilisa usuke eyinhloko ekhaya. So izingane kuze nawo baba zimhloniphe befane ibukele kumama. So bese lingabashiyike kodwa futhi omama bodwa ukuthi kube bona abathobayo. Nabayeni kuthiwa thandana omkenu. Thandana omkenu. So kubalekile ukuthi uma umyeni unkosikazi wakho umthande. Ngibone sometimes uthola ukuthi mhlambe umuntu useqala manje ukuthi determine uba nobudlelwane nomuntu wakho wesifazane wayekade esuka ekhaya enakekela ngendlela emnakela ngayo waba attractive wena kwase ukwazi ukuthi ube nobudlelwane naye. Manje uma esefika la ekhaya usuzomenza manje isalukazi, uzomenza ugogo, uzomfaka iduku bese kuba khona abantu abazofaka ama wave la phandle. So bese usoqalaza bona. So uma umyeni umthanda unkosikazi wakho menze lento le oyibonayo ukuthi inhle imfanele and izokwenza ukuthi umthande zonke izinsuku nizoba nobudlelwane obuqinile. Siyabonga mfundisi. Ngifuna ukubuyela laphana ekutheni kulento esiyikhulumayo yabefundisi nokubaluleka kokuthi abefundisi begano because ngikuzwe uPaula okunye okubalulekile ngoba sengiyabona ukuthi nathi mhlawumbe asiyithathi kahle. Uthe umfundisi mayezongcwaba asibe nankinga whether uganiwe noma akaganiwe. But mase kufanele eshadise owakhuluma nabantu abashadile sesiyaqala sesithi uzokwenza kanjani lokho engaganiwe. Of which ngiyavumelana nalokho umfundisi ukuthi nathi njengebandla asingabi abantu abambaxambili. Kube right makusiyutha thina makungasasiyuthi thina futhi akusekho right. Ngifuna ukuya kule ekamfundisi ke manje lo osuke engakabi naye unkosikazi. Ngiya understand lokho kushoyo umfundisi ukuthi akakwazi ukuthi ayala ibandla, akakwazi ukuthi nosoyala ibandla ayala ama families aganile. But mangikhumbula kunebandla elikhulu esinalo. Abefundisi bakhona abaganwa nje. At all. But libandla elihlonishwayo nabefundisi bakhona bayahlonishwa. Ngiyenze ngelimention ngoba angazi noma mhlawumbe ngeke bekuthande yini lokho. Kuthini ukuphawula kwakho kulokho? Engakuphawula ngathi ibandla linomgomo walo. Umgomo walo angithi determine asithi nje usingile. Uphila ubungcwele. So bona bagxile kulokho ukuthi if uzongena nje kwi title ukuthi usumfundisi and uNkulunkulu ungcwele so nawe ibangcwele. So awugani awushadi impilo yakho yonke futhi baze bebekhandele even nisho nezindlu zokuhlala emabandleni bezohlala khona. So lokho akukho wrong lokho. Futhi uyakwazi ukuthi usebenze kuwo wonke ama office ngoba uyinceka kaNkulunkulu. Uzongena kanjani ke mfundisi kulele besikhuluma ngayo elokugana? Ungaganiwe.
Okay, since useva leyo ministry vele uzobusebenza abantu abaphakathi kuyo leyo ministry leyo. So umgomo webandla noma irules yebandla ngathini bayemukela ukuthi vele opastor bethu abaganwa opastor bethu abashadile. So ngiyamukela futhi ukuthi engangikhanselisha kuleso sigaba lesi ngisuke ngibhekene naso emndenini wami. Yes. Yeah. Ngiyazwakala mfundisi mhlawumbe ake siphuthume itolo siqedela. Bona KZN TV sikhuluma yona indaba yabefundisi sisazongena le yethu nje yokuganwa nokuphinda abafazi. Ngiyazi nabesilisa ukuthi nathi sesinelungelo lokuthi siganwe kabili. Sizongena kuyo leyo kodwa manje sathi ake sithinte le eyinhloko eyabefundisi emabandleni ukuthi akusiphazamisi nithina njengebandla lokho. Seyitolo sebuya. Asipena sikwamukela mbukwalani KZN TV sabukela ihlelo lengqithi sihlena umfundisi namhlanje njengamanje siyofunda lapha nezweni likaNkuluNkulu ukuthi uthini uNkulunkulu ngendaba yomfundisi one osuke engaganiwe, two osuke efuna ukuthatha isithembu okuyimanje umfundisi uzoke esithintele kakhulukazi lapha ekutheni umfundisi yini emqualifyayo ukuthi abe umfundisi oqotho bese sithinta kakhulukazi le part okuyiyona sikhuluma ngayo leyo ukuthi umfundisi akangathatha isithembu. Ake sifunde mfundisi. Yeah, lifundeka kanje izwi ku 1 Timothy chapter 3 verse 2. Therefore an overseer must be above reproach, the husband of one wife. Sure. So isihloko sithi qualification of overseers of overseers. So lana lisicacisela ukuthi yena pastor amadikoni kumele bebe ebe nonkosikazi munye oyedwa. So full stop. Yes, libeka ngokusobala izwi uma ukholelwa kuNkulunkulu ngeke lephikise izwi laNkulunkulu. Linguyebo. So since sikholelwa kulo fane sifakazelane nalo senze lokhu elikushoyo iBhayibheli. Umfundisi ngicela ukukhatha kancane lapho because ngikhuluma nje nomfundisi uthi umZulu. Yes. Noma ngasho umZulu umuntu omnyama. Yes. Thina ikakhulukazi la kwaZulu nabantu abamnyama nje ngokujwayelekile. Kujwayelekile ukuthi obaba bebe namakhosikazi amabili ngamathathu. Okay, ake ngithi ke nakho ke mfundisi ubaba wakho umfundisi uThusi. Yes. Abengalazi izwi ubengamazi umfundisi akaze lifunde iBhayibheli bebengafundile isikhathi esiningi ngobaba bethu abadala. Unamakhosikazi awu2. Kuhambe kufika isikhathi la abanesifiso khona uNkulunkulu amfikele afikele insindiso. We have abantu abasindisiwe abanezithembu. Okuwukuthi bathole bafunda after ukuthi bekungafanele ngiganwe inkosikazi wesibili. But nginesifiso sokuthi ngikhuphukele laphana ekutheni ngilide ibandla. Now lokho kuthini ngami sekufanele ngimiyeke nonkosikazi asengimthathile ngenxa yokuthi izwi likaNkulunkulu alivumelani nalokho noma fanele ngingabi umfundisi at all noma ngizwe enhlizweni yami ukuthi kukhona efamilini yami in my mother's side umkhulu wayenesithembu. Okay. And ubekhonza enkonzweni yaseZion. So ogogo basekhona bo2 and nokho bane peace vele because na umkhulu akasekho and waba nezingane kubo bonke ngapha nangapha. So waye umfundisi of which ikhambe kohamba ugogo lo ozala umama elokhe ngigqugquzela ukuthi hambe enkonzweni nami ngaze ngasindiswa ngamukela ivangeli ngasubmita kubafundisi and kubalekile lokho kunjengo Moses hamba noJoshua egcineni iMacLeod yehlele nakuwena nami ngayimukela icalling yami ngoba sengine ministry manje lapha esikhaweni loba bekade ngisho. So ekhaya ke manje
kube khona umuntu onesithembu and manje kube khona la usufika khona ukuthi manje ngiwumuntu ofisa ukuthi ngisithathe isithembu. Yeah. But iBhayibheli sengiyalazi noma sengifikile ivesi elithi manje akuvumelekile. Yeah. So since ulizwile izwi laNkulunkulu izwi laNkulunkulu lifika kuqala thatha lona kuqala ngoba ezesho ukuthi uNkulunkulu ufunana umbuso wami kuqala. Yes. So if wazi if umsaba uNkulunkulu and impilo yakho incike uNkulunkulu ungalaleli inyama lalela izwi laNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ungumoya and umoya uyavuma uthi uMark 14:38 uthi uJesu watch and pray kuze ungaweli esonweni. So kwesinye isinto okay kwesinye isikhathi usufundile izwi wafika embhalweni noma wezwa le program manje esixoxa ngayo ukuthi uma umfundisi iba nonkosikazi oyi1 wena ubusafisa wena ukuthi kube khona omthathayo vele ungasamthathi at all. Vele ungasamthathi thanda umkakho nika yabona lolu thando lolo usufuna ukuliqala manje oliseceleni uthando luyi1 and uNkulunkulu uthando uyi1 and uthando it's a partnership. Yeah. It's a partnership of two people kumele bekhuleke ndawonye kumele bethandaze ndawonye and kumele bethandane each and every single day bona bo2 you can awukwazi ukusharisha uthando and uma ngazi uthi na usufuna omunye wesibili aluza ukufana uthando elalo omtholo kokuqala nalwesibili. Yeah. Sekuzoshiyana ukuthi umunye umuntu ioutfit yakhe kanjani ume kanjani ukutreata kanjani but uthando kahle kahle luyi1. Ayi kuyazwakala mfundisi but ngisanayo ukunganeliseke ngale ndaba yokuthi abefundisi bengavumeleki noma iBhayibheli lingakusuggest ukuthi abefundisi bethathwe amakhosikazi esibili. Into eyenza ukuthi kunganeliseki mfundisi ngiyazi silokho singakufihla ngenxa yokusaba abefundisi noma ngenxa yokubahlonipha. Yeah. I have seen one imishado yabefundisi ichitheka emincishe ichitheke ngenxa yokuthi laba befundisi sithi baganwe amakhosikazi awodwa basajola ngaphandle okuwukuthi basayifisa lempilo yokuba nomunye unkosikazi. Angikubona ukuthi kusiza kanjani ukuthi sithi akabe nonkosikazi oyedwa still esazobe sajola namanye amantombazane ngaphandle angamganile. Yabona njengoba uqala usho ukuthi uyajola yabona ukujola kuyazivezela kuyasinika ukuthi akusiyo umuntu oyedwa. Okay. Into ayenza kubantu abaningi. Right. So lo muntu loyo use out of control kahle kahle. And not ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi uwenzisa ukuthi uthando akalithole endlini unkosikazi akamthobeli endlini. So vele uma umfundisi mawufika ekhaya iba ubaba ititle libeke eceleni ukuthi umfundisi iba ubaba then unkosikazi ufeza ama needs akhe unkosikazi and uma unezingane uyinika uthanda izingane ni zakhe nina nobabili nibe kube iproduct ezingane lezi enfisa ukuthi nibe zibe izokusasa. Okay. Yes. Aseyitolo khona umunye umfundisi engifuna umbuzo engifuna ukufollow up ngawo kulokho noma mhlambe ake ngisho nje before seyitolo. Mfundisi indlela amantombazane angisaqondisile kuwena. Yes. Asuke ekuthobela ngayo ekuguqela ngayo ekukhothamela ngayo esontweni akwenzeki uyiqhathanise nendlela umkakho akuphatha ngayo o akudelela ngayo o angakulekelele ngayo uqhathanise umkakho namantombazana asebandleni aseyitolo. Ngolani KZN TV seyitolo siyabuya.
Asiphinde sikwamukela mukwana KZN TV sabukela uhlelo lenqinizi ihlelo namfundisi uThusi namhlanje uyena sikhuluma yona indaba yokuganwa nesithembu kube efundisi. Mfundisi bese ngiwubuzile umbuzo kodwa mhlawumbe ake ngiwuphinde ukuthi akwenzeki yini njengomfundisi uma ubona indlela amantombazana angathi amantombazana osisi yes ebandleni abakuthobela ngayo indlela abakhothamela ngayo uyiqhathanise nendlela unkosikazi wakho enza ngayo endlini o adelela ngayo o angakuhloniphi ngayo bese ubuka ukuthi ey kahle kahle umuntu ofanele ngimthathe nangu lo sister lo sebandleni. yes iyaba khona into ethi umfundisi egcine hambe esilimala yeah ngoba inhliziyo ifike ibuka ukuthi uma sengila endlini sibhekisana le yeah. kodwa uma sesengisendlini yenkosi kunabantu abangithobelayo abantu uma like if ngifika bangiphathela iBhayibheli bangilethela amanzi benza the same noma basubmita ngendlela vele engabe ngitreatwa ngayo nje ekhaya ukuthi angikwazi lokho. Kwesinye isikhathi mhlambe bangihlinelela ngisho ioffice sike sibone mhlambe abafundisi baba nama office baba nama 1-on-1 abangithethisi ngiyafika mfundisi esidlinile senza yonke into bangilethela amanzi and vele uzogcina eselimala umfundisi uzolimala noma lokho kuzogcina sokhamba eqala eseyithembisa intombazana ukuthi cha khona khona enginakho nawe kodwa uthola ukuthi kuzofihlwa ngoba umfundisi usuke esazi ukuthi usephumile eBhayibhelini kulokho asesekwenza ngoba kufike kuqale kube khona uthando bese kuba khona umshado bese kuba khona inkonzo so uthola ukuthi ke lokhu ukusubmita kwawo lamantombazana enza ukuthi kuhlale kimi enyameni kugcina manje sekuqala inkonzo hayi uthando kanti ngapha endlini ngiyazi ukuthi ngishiya unkosikazi and mase sekuhamba sesithola ukuthi manje ngenxa yokuthi umfundisi uzohamba sekwehla isithunzi sakhe ingane mase sibeka isisu ithi hamba ukhipha isisu sekuningi isono phezukwesono sekuyisono phezukwesono kanti ukulimala kwakhe umfundisi kuqale endlini isubmission ukuthi umfundisi singasho ukuthi nawo amakhosikazi omamkhulu banomthelela ekuweni kwamadoda kaNkuluNkulu. Yes banawo umthelela because kwi-ministry kubalekile ukuthi uNkulunkulu uma engibulela umuntu ofanele umthathe ebe kwi-protocol noma ebe umuntu osevayo naye nobabili even kwabaseKorinte uyasho uPaul ukuthi uma nishadile if uya kwi-fasting mazisa umkakho ukuthi mkami ngizothatha 40 days engathi kusasa wena ungishiya la ekhaya uyolala entabeni ngoba sizobheka ukuthi ubaba esontweni osisi bamtreata kahle kanti naye umama la futhi naye bakhona futhi abazomtreata kahle bemsubmitele igcine selimala naye umama. Mfundisi ngicela ukukubuza ke lo mbuzo wakho nje ngqo awusiyo wabefundisi ubhekene nawe ngqo nonkosikazi wakho. Yes. Uma nike naphambana nonkosikazi endlini naxabana. Yes. Ofuthi uxabana kwa wonke ama couples. Yeah. Angisakhulumi njengomfundisi nje ngikhuluma njengecouple. Manike naxabana nonkosikazi endlini. Mhlambe naze naphuma naye enkonzweni enixabene. Yeah. Uyaqhubeka ushumayela? Before ngiye enkonzweni umemu ke uNkulunkulu ngibusise ngaye umuntu uyiworshipper kahle so before siye enkonzweni siyakhuleka okay so ukhilizisana vele kuzoba khona why ingane uyiqokise lokhu manje why singakamanga why nibe late kasikhathi ngangisiba nalento ukuthi baba late ngithi ngifuna ukukhuluma iqiniso angithi because sasikhonza la ibaby before ngithi wawufika early sekuyi-ministry yethu njengamanje I'm sorry memo ngoba vele ngicathi angizwa but I have to expose this one because example
and ufika siqala la ku9 ufika ngo9 why ufika ngo9 because kunabazalwane ngithi mangifika mina bahleli phandle and ilanga liyashisa afane ngabe mhlambe kunakwezinye izinto bese mase sibuya noma uma sengifika mina enkonzweni ngibona imistake angikhulumi lutho ngiguqa phansi ngiyathandaza ngiyabavulela and inhliziyo yami ngidedicate uNkulunkulu so mase sifike ekhaya ke seso adviseana ngento eyenzekile kuze sifixe la kahle politely. But mase kufanele ubingelela umngakho lo ofike late uwenze njani? Ngimbingelela ngenhliziyo evulekile kahle futhi phambili kwabantu ngoba kufanele ngilide ngeexample. Kufanele ngilide ngoba kunabantu abashadile la kunabantu abasafuna ukushada kunama couple uma thina sikhombisa ukuthi uthando lwethu lulimele nabo lwabo ke luzolimala. Yes. Asigoqe mfundisi ngoba sesiyangase emaphethelweni sikhulume kakhulu indaba yokuthi abefundisi indlela yokuyiphatha ikakhulukazi ekutheni umfundisi akagana umfazi oyedwa kubalekile and lokho sikufunde ezweni likaNkulunkulu. Ngithe mangiphuma ngithi but uPaul lo wayekhulumela noTimotheu emnika umyalezo webandla la ngaleso sikhathi wasuthi konke lokho kubhalwe ezweni likaNkulunkulu whether kukhulunywa uPaul noma kukhulunywa uTimotheu amazwi kaNkulunkulu awabhekise ebandleni asikwazi ukuthi siyibeke eceleni kahle kahle uNkulunkulu ukhuluma nathi njengebandla ivale mfundisi ake sigoqa amazwi akho okugcina zothini. Engakusho ukuthi asifunde ukuthi sibekezele singabazalwane siyazi ukuthi esikhathini samanje usathane udlangile kakhulu sibona imncwabo kakhulu hayi imshado so umshado uyisibusiso saNkulunkulu and kuyafisa ukuthi abazalwane befuna umbuso waNkulunkulu kuqala ngoba lithi iBhayibheli funani umbuso waNkulunkulu ukuqala konke lokho enikufisayo kuzonezelwa singafuni umshado singafuni ezinye izinto kodwa ngoba uNkulunkulu uyayazi imicabango yethu uyayazi imidlinzo yethu uyalazi ikusasa lethu thina mase sifune yena so bese siprovide ngayo yonke into so faith makes all things possible hope makes all things work love makes all things easier so uma sizo hlala ekubekezeleleni sibe patient noma uma ukuthi usufuna ukungena esigabeni sokushada into yakho yenze obala ngoba usumzalwane reporta kumfundisi ungareport ukuthi yazi senginesisu ngenxa kabani la enkonzweni nomfundisi futhi akahambe ngemiyalo kaNkulunkulu ebe isibonelo kuNkulunkulu if unama side chick akhona phansi enkonzweni ayeke uma uzofunda kahle kwiNew Testament akekho umfundisi oyoba nesithembu kodwa ngale Old Testament omunye uzothi nje bakhona oSolomoni bakhona oDavide ababe namakhukubani lapho kwesinye isikhathi uNkulunkulu wayekade esebe kuba uyena obavalayo abanye njengoba ubona inkosikazi kaJakobe wayethanda uRachel wayemvalile isibeletho kube uyena uRachel othatha incekazi yakhe ethi nayi incekazi yami iyazi kuze engizalele so lezo zinto lezo ngeke size sifake kwiNew Testament ngoba ibandla lalingakaqali lapho alingakaqali ibandla liqale kwiPentecost la khona la khona abafundi bakaJesu sebehlezi belinde ukuthi begcwaliswe ngomoya ongcwele so baqala oPeter abantu bathi bedoba sebeqala sebefundisa ngezwi abantu bamangala ukuthi labantu sibazi ukuthi baqualify ukudoba hayi ukushumayela kodwa ngenxa yezwi lalihlezi kubona ngokuhamba noNkulunkulu ngokusaba uNkulunkulu nama testimony uJesu ayiwenza nokusizwa nomoya ongcwele babehamba ngobuqotho. Mfundisi asiyedolo masibuya sigene esigabeni sokugcina sohlelo lethu. Mbukela iKZN TV. Hlena mfundisi uThusi namhlanje sikhuluma nendaba yabefundisi. Uyayibeka kumfundisi njengamanje njengoba sesiyiphetha nje ukuthi kwi-Old Testament ibandla lalingakaqali njengamanje sikhuluma nebandla kuyilona leli likhona siyedolo siyabuya masibuya sobe singene esigabeni sokugcina sohlelo lethu.
Welcome back Mbonani KZN TV. Njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu sekufanele sidedele umfundisi ayebandleni sibone nokuthi bakhonza kanjani ebandleni. Mfundisi sesiyayiphetha, siyabonga kakhulu nesikhathi sakho nokuthi nisivakashele endlini zomsakazo nezifundiso nje ezakhayo. Siyathokoza nathi ukuthola ithuba sesikhawini ebandleni elingaphandle nje elibuseka kakhulu elingakhethi ukuthi uyaphuza noma uke wenza ubugebengu. Sishumayela uJesu, siyibandle elikhothwe la ku Matthew 4 verse 4 la khona uJesu elingwa khona uSathane ethi it is written, ethi uma ethi uSathane phendula nanti itshe libe isinkwa, ethi kulotshiwe umuntu engephile ngesinkwa kuphela kodwa uyaphila ngezwi likaNkulunkulu. So izwi nje laNkulunkulu esilibeka phambili kakhulu siyibandla, and siyatholakala ku Facebook. Uzongena uthi Mandla MJ2C, uma usifuna ku WhatsApp 078 012 01052. Ngiphinde 078 012 1052. Asibonga mfundisi. Siyabonga. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi usivakashele nje endlini zomsakazo. Sizodinga idudaba olubaluleke kangaka. Ngiyazi ukuthi imibono izohlukana mfundisi, khona abanye bazobuya kuzokwenzeka sithi ake siphinde sibuye sithi ukuyidinga idakabanzi. Amen. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Asibonga kakhulu kumfundisi, sibonga kakhulu ibandla ephuma kulona esikhawini, sibonga kakhulu nakumama ekhaya bakithi, asibonga kakhulu nabantwana bonke nje abantu abasupport umfundisi ukuthi ministry iqhubeke iye phambili. Sesiqedile kwanamhlanje ke siyazi ukuthi imbono ngeke izifane, uyazi ukuthi sidingide kakhulu, sikhulumile njengabantu abamnyama, sayikhuluma kwiTestament elidala nokuhlukana kwayo neTestament elisha. Asiyindawonye ke singemanzi. Sesiqedile kwanamhlanje, asibonane ngokuzayo ke, siyanthanda.